Ngiphinde ngibe umuntu othanda ukushela. Mangishela nabazi abafowethu bake banishela mgarani for sure ngalokho. Befika sawubona, ngicela ukubuza igama lakho, ngicela ungiphe inamba yakho, uhlala kuphi? Anginaso sonke leso sikhathi. Into yokuqala ebalulekile nje ukuthi ugqoke usayizi bani. Sawubona, ngizoshela, ugqoke usayizi bani? Siketi. Yazini? Osize 36, size 38, size 40, size 42. Bayigona la abantu bayagxobana. Ngake ngaba nobheka ogqoke usize 42. Kwangifica uma ngibhitshe kanje ekhoneni. Awu baby, ngiyaxolisa. Cela ungangishayi. Ngibathi hawu, ngigqubuza ngempela lo muntu. So uma ngishela ngithanda ukuthi ngiyishelele o-size 30 no-size 32 kuphela. Size 28 angimfuni futhi. Size 38. Awukhumbula umoya wawo khona la sifike ngoLwesihlanu. Kwezophephuka usize 38. Wawuthanda ngo-size 28. Wathanda ngo-size 28, kumele umbophele kuwena uma kunomoya. Siyogibila-ke. Siyawoza baby. Awuyindawo. Mawazange umbophe uzophephuka ngempela. Cabanga sesemoyeni uselahleka khona nje la. Sokufuna ngey'nkopolo. Baby ungakuphi?